ngintshele ngomfana kagogo umcebo ocebe ngokwenza kwakhe ola lokho bejobula ithobe wathi akazophilisa isizwe waphunyuka bempethe izitha zithi siyambamba kade sayebantu kwasunqutuli umfana ohamba nesithunywa. Ithemba lakho ungalibeki kumuntu wasemhlabeni, umthemba kanjani umuntu ophila enyameni ngoba uma uyigqiba ngaphansi komhlaba iyabona, uma uyishisa iyasha. Ufunda ukuyimela unganciki ngeindonga ngoba ukuwa kwazo ukuwa kwakho. Umthetho wokuqala wobudoda unganciki kwabanye abafana. Uma ihlehla ithatha amandla ungacindezela ukuwa kwakho, kodwa khuphuka ume ngezinyawo ucindezele izitha zakho ngokuvuka kwakho. Nginibingelele babukela emakhaya, igama lami uSimniko Imbongi. Ngiyanamukela khona la kumcebo umfana kagogo YouTube channel. Angazi sigijima episode yesingaphi mhlawumbe yesi-50 kodwa every day sikuzana nama-testimony amasha abantu aka-different. Mkhulu ngicela babingelele. Mina ngumcebo umfana kagogo uNgcobo omkhulu uMashiya amahle fuze fulela uNyusi iqadi thina safa umuntu enqinqa savuka sakhwifilanga thina amanye amadoda ebiya ngamahlahla sabuya ngeenkomo sengishona mina kunompunyopunywana uphunywa bemphethe umafavuke njengetangabala intombi zimbuka zihamba namasokazi thu ithambo lenyoka lihlabela imzonda yahoshima mfethu uyazi nawe njengoba ukhuluma ngama-episode yebo episode eyimanga mfowethu abantu bencoma bejabula ngeke ngize ngisho-ke namanje mfowethu ukuthi ngizosikhukhumeza noma ngizibeke phezulu ngaloko ngoba amandla kaNkulunkulu amandla ey'dalwa zami lawa kuyikona nje kuphela ukuthi afika ngembatha mfowethu ukuthi ngizokwazi ukuthi ngizonikela la emhlabeni ngisiza abantu mntaka baba. Usakhuluma ngokwembatha mkhulu, ngibheke le ndaba le yokuganga ukuthi mhlambe umuntu kuyenzeka futhi nokuyisho vele kuyenzeka umuntu agange ngenhloso enhle. Yeah. So uma ngifuna ukubheka ukuthi mhlambe idlozi lingaphazamiseka noma isiphiwe nginaso ngithi mhlambe ngiyigedla njengayo kanje mkhulu yabo. Bese ngiyabona ukuthi abantu ngiyabelapha bese mhlambe ngibe nenhliziyo encane engaphandle ngigijime ngiyolanda izizwe zokuhlola. Yabo mangibuya lezi izwe ngiyifaka la kimi ngiyahlola ngiyaqhubeka futhi ngilapha abantu ngokweqiniso kodwa manje sengifake naloko futhi okusecaleni lokho kungasiphazamisa isipho sami in a way noma mhlawumbe kungilwise nedlozi. Engakusho mfethu ukuthi phela ukhumbule ukuthi njengoba sihlanganisa izinkambi mntaka baba abantu nabantu banama preferences zabo, so umuntu ngathi uma umbuka enza ngaleyo ndlela leyo wena ngoba yakhe preference ithi wena naye ithi yena mumbone enza ngaleyo ndlela akumele umgxeke mntaka baba ngoba naye usuke kuyinhloso yokuthi ufuna ukusiza abantu ekugcineni ngoba amehlola hayi ngoba esuke efuna ukuthola indaba zabantu bese ayayigxeka o mhlambe ayinhlanhlathise ngendlela embi usuke naye enzela ukuthi abantu bazi ngempilo zabo, so kuyikona nje kuphela ukuthi mhlambe lezozizwa ukuthi zikhandwe kanjani ikona mhlambe ke esingakubuka ngehlo lokhozi yabo ukuthi mhlambe la usebenzisa izicu zabantu noma uhambile wavusa izipoki noma wenza nani uma ukuthi mhlambe uhambile nje wawulanda inkambi wahamba wathola izilwane ezithize ezinganabo ubungozi ozoyisebenzisa angiboni ukuthi ngaba inkingi kodwa ke phela ke uma uzosebenzisa umuthi omnyama nje ukuthi ugcina usebenzisa izicu zabantu nezinto eziyipoki kanje angiboni ukuthi idlozi liyangenelana naloko mntaba. Yeah, kumele ungagangi ngokubi kunjalo nje ngaphandle mokuyidlozi elibi yabo ozo eliyoke embathile yabo kuhle kulona ke lelo dlozi lelo mntaba liyajabula futhi injalo nje mfowethu. Kunendawo futhi ake sayikhuluma mkhulu yamawele ne kodwa sakhuluma ngendaba ukuthi malishonile kwenziwa njani. Ngaze ngikhohle ukubuza ukuthi mase kuthiwa mhlambe manje liyagana yabo liyashada kwenziwa kanjani ngoba kokunye sinokubona mhlambe uthola ukuthi amantombazana amabili leyo ndoda ivele ibathathe ibenza isithembu. So ebafaneni noma mhlambe kumantombazana umuntu methi hayi mina ngisithandela lo oyedwa akukho kwenziwayo kuleli linye iwele lisalayo Melisaphila lisaphila lona. Ngizochaza ngoba melisaphila ngiphinde ngichaze futhi nakhona noma ngingasekho. Amawele mfowethu esikhathini esiningi anosiko lwawo ingakho ubona esikhathini esiningi uthola ukuthi iwele meligqoka into ethize naleli linye ligqoka into ethize banezinto bazenza ngokufana yabo, so if more ukuthi kuba khona umcimbi thizeni owenzelwa leli linye iwele naleli wele leli kumele kube khona indlela includewa ngayo yabo. Shothi kahle ngingasho ukuthi ukuthi phela kuhlukile ngoba funa ama culture ahlukile mhlawumbe melishada lelo wele lelo
kumele leli lingahlali isikhathi eside lingashadanga nalo yabo. Ingakho futhi nakhona melishonile iwele kuba ukuthi liyeqiswa leli linye ngoba kusuke kusikazwe ngathi nalo selihambile emhlabeni kuze lo munye angabuya azomlanda yabo. Kufana nje ukuthi futhi nakhona noma lingasekho lelo wele lelo selahamba emhlabeni kushada lo, kodwa ke manje lo sewahamba kumele agcine sethathela umfowabo noma udade wabo futhi nakhona kube khona indlela futhi eyenziwa ngayo ukuthi ashadiswe lo ngokosiko yabo. Ngoba phela akuvamisile ukuthi kube khona abantu besifazane ababa nesithembu, kodwa kumele kwenzele umcimbi wakhe ukuthi naye uyashadiswa naye namhlanje yabo, ukuze angeke afike athinte ngendlela embi emshadweni walomunye. Kungenzeka uma kusakwenziwa ngendlela lo mshado waleli wele angeke usalunga. Kungenzeka kube khona ukuphazamiseka mntaka baba if ukuthi akasekho emhlabeni ngoba uyakhalela ngoba phela kumbule umuntu oyedwa lo ovele wangene kwabantu ababili yabo, bafana benza yonke into noma bekhuluma noma benza ini, ngoba uzubona ukuthi lento le iwusiko and futhi imfihlokalo kaNkuluNkulu. Leli linye meligula lile kude nalelo uyawuza umunyu ukuthi lo akekho kahle lo munye ongali yabo, noma mephathe kabe ekhala lo munye lo uzozizwe phansi bese agcine emfonela yini, ayi ngiyabona ukuthi kadulu mhlawumbe asho ukuthi bengikhala bese avalo kasho ukuthi yazi nami ngiyazizwa nami ngikho right yini ekuphethe kabe yabo. So i-connection uNkulunkulu ayakha nje mntaka baba ngifuna amanga yami. Nkulu ake siconnect-ke nalaba ekhaya bala ekhaya thina ama-testimony sibeze ukuthi bathi ubala mntaka baba ubala asenze nje kanje hayi sesilindile. So into esenzayo ke sibhekisa la kwicamera, angazi noma ibhaji noma yenza kahle. Ubuye futhi uvele wangena. Okay, so ngizovele nje ngenze kanje wange noma ikuphi futhi noma ikuphi inside. Okay, sifonele umuntu. Calling. Okay, it's calling. Asimfonele straight call. Sibone ukuthi uzosilethelani. Telephone number you call. Bese amshuthi u-off. Okay, asibheke nomunye imfowethu. Sizothapha la testimonies. Testimony. Okay, testimony and then bese siyaphe. Okay. Okay, sibheke. Up imikuphi la. Noma ikuphi la. Pass inside. Sengitholile, okay. Asimfonele lo sizo. Yini namhlanje balwa nami abafuna ukuthi ngibathole Nkosi yami. Ku-December. Namhlanje bebeshala amapapalazi bavele balala bakhohlwa. Singabaza ukuthi Charge amafoni. Nkulu namizile lapha. Nkosi yami buka phela. Sengibhizi ngikhuluma nawe kodwa phela ibhala uclient ngeke baze bayibone. Shabaza Mdolo. Thokoza Coco right. Right. Ngiright namsalukazi. Yazi lana ke ngishutha lento yami yaka YouTube na Gogo. And ngiyabona ukuthi uke wanginikeza i-testimony. Manje bengifuna nje wena Gogo ukuthi ke ukuchazela abantu ukuthi ke ngathi ngaliphi ikhambi yakusebenzela kanjani ndihamba kanjani uyimanje. Ngikhulezi nile inkambi zakho kodwa nje uMagic. Ngiyanigixabeza. UMagic bese kuzoba ubani lo green. Yini uthi ubani uBlue Magic? uBlue Magic nalo ogreen ubani mahlula bani? Lo iswasho noma usho umuthi lamafutha. Ilo amafutha. Umcebo okuhlaza lo. Umcebo okuhlaza. Hayi wenza amanga mkhulu. Wenza amanga ngikhuluma ngama-client angizwa. Amanjani? Ngikhuluma kanye kuma-client enziwe mina. Hawu uze uyawaxhawula Gogo. Thatha imali zabantu. Ngiyalutha. Hayi ngiyakuzwa salukazi. Nje wena kahle kahle uDecember udla kamnandi unezimali zakho nje. Hayi ngizobe ngi-right ngoDecember ngikhona ngizobe ngi-right angicomplain ngalutho. Ngiyajabula Gogo ukuze into kanjalo ngoba yabo nje basenza nathi ama-channel kanje so sitshengisa ukuthi noma sebawudukisa umsebenzi wobabamkhulu siyazama ukuqoqa subuyisele emgqeni yabo ukuze abantu bazokwazi ukuthi
bakholelwe lento ingashabalali bese ngena i-western style yokuthi nje kuphela isintu sethu asikho. The only thing ekhona ile eyalethwa amangisi yabo. So kuzomela ukuthi siyilwele lento noma impilo ishintsha kodwa singashintshi ekutheni la siqhamuka khona yabo. So ingakho ngilwela ukusiza abantu kwangempela bayitholela nje inkambi mahala nje. Kuyibheshe lemkhulumo ekhashotha waswala amabhodlela amancane. Yeah, so ngifuna ngiwanwebe futhi gogo. Awu, sengifuna ukungiqeda-ke manje Nkosi yami. Hayi ngezwa salukazi ngezwa. Kuyangijabulisa kodwa ukuthi iy'nkambi zami ziyakusebenzela gogo yazi. Kubonga mina mkhulu kuthokoza mina. Thokoza gogo, thokoza ube nosuku oluhle. Khulu kancane phambi kokuthi Ima-ke salukazi nangifuna ukubuza usimo la. Sokoza gogo. Mama usibalisele nje ukuthi unoBlue Magic uyasebenza kodwa awuzange usasichazele ukuthi wona wenzeni kahle kahle. uBlue Magic ngenzeka ngoba siqala ngifuna umsebenzi ngifuna umeya ngicela yazi ukuthi umeya ababona noma ikanjani. Kodwa ngalelo langa ke ngafika ngangena ngomhlola ngafika ngamxhawula wahleka umeya waba ismile wathi jabulile ngempela ngoma. Nangu umuntu ezoqonywa imeya bo. Ay gogo. Yabona ke ngiyikholwanga. Hayi ngezwa salukazi ngezwa. Hayi ngathi nje uNkulunkulu angaleke ekugcine njalo ayisingathi izifiso zakho gogo uqhubeke njalo udlondlobali. Thokoza gogo ube nosuku oluhle. Hayi mfethu asibheke omunye mfethu singabusasichitha nesikhathi kodwa hayi cha ushange testimony emnandi nje mfethu kulesine yabona nje mfethu kuyatshengisa ukuthi abantu mfethu bayakuthola ukuphila kwangempela. Osalindile ngazi uyobelindeni. Uhlalelile vele. Alright asenzeni kanje na. Mangena lemkhulu noma ikuphi lapha. Okay. Futhi. Inside. Okay. Yes. Simfone. Sesamza. Janga. Sesamzama la. Angikhumbula. Yeah. Mhlawumbe usale. Noma akanayo idatha uthi simfonele direct ngoba online kodwa iyaringa mfethu. Singamnceshi ithuba naye akhulume simuze ukuthi uzosigixabeza ngani naye. Noma ungathola uhlapha ayisebenzisi le number le. Yabona ke lezi phone. Usiza. Okay, iyaringa. Ngikade mhlambe uyinise. Hello. Thokoza gogo. Njani gogo? Ngiright salukazi uright wena. Right. Lana phela gogo yazi sishutha lento yethu aka YouTube ngiyabona ukuthi ukasigixabeza ngetestimony manje ngithi hayi asingayigcini la ecingweni awukuchazela abantu nabo bezwe ukuthi izinkambi zami zikusize kuphi ukuhambela kanjani manje. Ayi gogo mina inkambi zakho but ngalesi sikhathi bengisasebenzisa bezindihambela kahle but manje isemile ngoba angisebenzi and andikabi namali ophinde ngithenge. Yeah, but angithi wasinikeze testimony na gogo. Leyo usinikeze yona kwakuthi usizakale kuphi? Ngasizakala kumuntu wami ngicede ukuthatha inkambi lapho wangifowela ngabona ngaye ngifakela imali engibize ethi ngize kuye. Yeah. So weseqhelile. Umuntu obekade sigcinile ukukhuluma beseqhelile. Gogo hayi. Wasondela ngabonga kakhulu gogo hayi wangisebenzela lapho futhi sisasa sonke namanje. Hawu. Hayi gogo shithi kwakhona isichithe sasikhona gogo. Kodwa kungipha Sho ukuthi usamele ngiqhubekile nezinto zakho kodwa manje inkinga imali mfana gogo. Ngiunderstand gogo kuba nama season wena gogo uthola ukuthi ngesisikhathi siba right ngesisikhathi asibi right. Injalo kanye. Yeah, ingakho ke nami ngiwabeka abe ama price aphansi gogo ngoba ngisengenzela ukuthi ungakwazi ukuthi uthole lelo sentinyana uyothenga ulungelo impilo. Lapho ke usisiza impela mfana gogo kanti uqamba amanga wena usizo olukhulu ukuthi. Usizo olukhulu ukuthi kanti ukuthi
uthi uthola lezo senti kube kufuneka uthengele abantwana isinkwa uyayibona Yeah. yebo kahle kahle zona inkinga impande zakho shemayi siyatholakala ngemali encane kakhulu. Yeah, hayi gogo nami ngizokuthandazisa salukazi ukuthi kuvuleleke ukwazi ukuthi kusuke konke kubumnyama yabo. Ngiyafisa ukubuya gogo Yeah. ngiyafisa ukubuya ngifuna uqamba amanga ngiyafisa ukubuya esigodlweni shame. Yeah, hayi mina ngikhona gogo uyobuya mhlawumbe nje uJanuary wakho uyoqala kube mnandi. Nobaba wasekhaya vele umbone seguqe ngedolo esethi hayi cha ngicela ube unkosikazi. Ngajabula kanjani? Hayi kulungile-ke gogo kube nosuku oluhle salukazi yezwa. Siyabonga. Thokoza gogo thokoza. Hayi mntababa nawe uyizweleke mfowethu-ke abantu sebekhulumile ngoba i-aim yokuthi sizeshuthe kanje akumele kube yithina esibala kakhulu. Akuba abantu mfethu abalibekayo udaba banwebeke mfethu bakhululeke. Ngiyacabanga ukuthi ishow yethu it's all about It's all about that mkhulu. Yeah. Kodwa ukuthi ke ngicela ukuthi sibuye sikhumbuze phela mhlawumbe oqala ukusibona nosekhohliwe ukuthi utholakala kuphi kanjani. Oh so mina la ngitholakala khona ngitholakala eBaramoli opposite ama-Towers eSoweto. Ngiba nebar Friday Saturday and Sunday uza nenkinga yakho bese emva lokho ngikuhlanisela inkambi ke ezokwazi ukuthi sixazulule leyo nkinga ngoba phela ke angihloli bakwethu mina ngiyena umuntu othanda ukuthi ke ngithi into engingayazi ngithi ngiyayenza ngoba ngifuna ukugijimisa imali cha ngifuna ukwenza konke ngikwazi ukwenza ukuze abantu bazokwazi ukuthola usizo lwangempela so angihloli bokhona amakehla uza nenkinga yakho bese ngikufaka ebhavini ngikuqumise bese emva lapho ke sikunikeze neziwasho mahala mfowethu bese sibuye sibe nezipesheli futhi ngeinsuku ezihlukahlukene lapho ke uma ukuthi uhlala la eJohannesburg kuzomela ukuthi uyizele wena uzoziccollectela la elentuzaneni esigodlweni and then emva lapho ukuthi uhlala ngaphandle kwaseJohannesburg kuzomela ukuthi ke ufake imali yakaPax which is 60 rand or 110 60 rand 7 to 9 days 110 or 3 to 5 days and then ke emva lapho kuyithola inkambi ke ungena emagroupini sifaka ama instruction and then ke okunye ke mfowethu sibuye sise nabantu futhi emanzini ngama Sunday yabo nakhona futhi ukuthi awufuna ukuthi uzoyilanda la into yakho uyakwazi ukuxhumanisana neteam yami i-team yami ikwazi ukuthi ke uyitshela ukuthi okay address ilana and then mina ngifuna ukuthi ke ungifakele kwi-Bolt package or Uber package bese malokho siyakufakela sikuyisele into zakho ekhaya ngenxa yokuthi ke besenza ama delivery manje inkinga ukuthi ke imoto sezivele zalimala ngoba sesideliver almost 2 years wonke so yavele zakukhahlaka imoto ngoba phela sisebenza from ekseni size siyovala ebusuku ngendlela abantu bebaningi ngakhona baningi ngakhona mkhulu ngaphambi ukuthi ngikudedele nje ngengeza bonye umama la bekhuluma la esigodleni bese njengoba umkhule nama dates wama special i16 inini i26 njengoba manje ku December kuphazamiseke yini nalokho hayi mfethu sizoyenza njani mfethu abantu sebeyijwayele lento sizofaka abafaka abathandayo bathatha abangathathi babamba odlu Christmas mfethu ngeke ngize ngithi abantu sekuzomela ukuthi bacindezeleke mfethu ke abafuna ukuthenga phela siqhubeke nomsebenzi mfethu kuhle manjalo ngiyacela mhlawumbe nabo bayizwele ni like phela ni share ni subscribe sihlangane ngokuzayo thokoza Ngintele ngomfana kagogo umcebo ocela ngokwenza bakhe ola lokho ejobula ithobe